ngidwa igama lami nguJohannes Zakhelo kaDlamini. Sibalikhulu siyathokoza ukuthola ithuba nawe. Sila ngokubizwa umphakathi ngokungaphatheki kahle ngento othi wenzekile. Ungasithatha usibeke ukuthi kwenzekeni? Udadewethu uthole ukuthi ayikubeza ngocansi ngekhaza ntambama ngosuku langesonto. Yeah. So usisi wami uyena lo bathobile eDlamini udadewethu. So ngesonto kwakukhona umshana Mzama wakwaDlamini. Okay. So uZama wayebhizi endlini nosisi engalemva kwendlu. So njengoba besihlushwa nogesi, so wayeqoqa nje inkuni zokubaza just ukuthi izinto akabona isizenza la ekhaya ebaleni. So ithe mengikhuluma noZama ngamtshela ukuthi hayi Zama disami ngoba usekhona safuna ukutshela umngane wami ukuthi safuna ukuthi ngendaba yegame yebhola eMorocco lezo dlala ukuthi ngizoyibukela ekhaya ngoba usiswa umshana wami uyahamba Zama. Then emva kwalokho ngithe ngisaphumile mhlambe within 45 minutes kuya kwi-hour. So uZama wafika esezongibiza khona la ngaphandle ngasesitolo wangitshela ukuthi udadewethu akekho akamboni ebaleni. So mase ngibuya ngiya kamakhelwane siyombheka khona. So kamakhelwane mesifika akekho ngoba umakhelwane umuntu wesifazane bajwayelene naye. So mase sibuya sesithi sizoqalaza ngala ngithi ngihla ngepassage ngithi ngiyobheka kamakhelwane kaMthembu because omunye umuntu wesifazane esondelene naye uyamazi kusekhona uma. So mengithi ngiyehla ngafika khona kaMthembu ngase ngithola ukuthi umfana kamakhelwane wami memeza uZama umshana wami ukuthi umbone ehla ngepassage lela khona eseduze nala ekhaya ehla noxolo wakaduma lenzansi. Semase sihamba ke sahambe. So lo othi ubone udadewenu lo. Yebo. Ehla noxolo wakaduma. Ubani uxolo wakaduma? Uxolo wakaduma uyena lo wanye kubezo siswa. Oh okay. Uyisakhamuzi la ndaweni? Yebo uyisakhamuzi la ndaweni. Okay right fine. So mengehla ngifika boka xolo. Nginokho emnyangweni emxhasweni iminyango nje umxhaso njenganalo nginokho ngaphambili kungaphenduli umuntu ngiye ngemuva emxhasweni mengifika emxhasweni nakhona kuvaliwe mase ngimenyeza uZama yena umshana wami ngoba wayesengilandela samba naye athi malume khona ubuntolele le windini. So mengithi ngiyalunguza ewindini useswami begqoka isiketi engathi si gold. Mengithi ngiyalunguza ngibona isiketi sasiswami nebhlukwe insebenzi yaxolo. Mengilivula iwindi uma ndixolona esukuma evuka phezukwayo and nesitho sakhe sangasese sasiconza ngaleso sikhathi ekhombisa ukuthi wamlala wapass out phezukwayo. So useswami akakwazi umuntu ongakwazi ukuyilela. So usho wakho eleva babekwenza wayengakwazi usamgudluza kwamanje iphaphama uxolo ethi hawu Joni ngabe singena ngewindi ngabe sengigibela ngene ngewindi wazama ukubaleka ngamrestrainer ngase ngizama ukuthi ngimpresse phansi ngatshela uZama uzamcala bizo uandile umngani wami oyimember yeCPF ukuze ngicela ukuthi bazongibonela lento ngoba sengimthola la ngimthola phi ngibathola endlini yakhe oxolo ku forum endlini ekamereni lakhe belela. So basembiza ke ebiza uandile bafika wayeleso sikhathi ke sithola ukuthi sikwazi usisibiza namaphoyisa. Mhlambe uma ukhuluma nawe uxolo uthi yini lento ayenzayo beqala ukuyenza noma ngathi mengimkhuluma naye wangitshela ukuthi la ekhaya asithandi ngiyena ukuthi udadewethu ajabule. Ngiyambuza ukuthi ukhulumani uma usajabule ekhaya akajabulile yini lento obona usakajabulile yabo. So nginawo nama-video akhe ngimkhuluma naye ngibuza wangitshela ukuthi hayi akajabulile nokuthi fanele akhokhe angamkhokhela umuntu naye fanele ajabule. Ngibuza uza ajabule ukutsheleni ngoba phela udadewethu akakwazi ukukhuluma yabo njengoba nimbone nje akakwazi ukukhuluma akayazi sign language. So umuntu okhulula ekhaya engakwazi ukuthi siyamsupport ngezinto eziningi yabo into njalo. So and basically ufuna le ekhaya ezingumuntu osekhaya ngibheke yena and angisebenzi phezukwa lokho ngaze ngambuza xolo ukuthi yini oyikhulume naye yabo. Wangangichazela ukuthi nekhulume naye wathi ngitshela into eyodwa nje wathi mekufuna ukuthi akhokhe
angakhokha uma kusifanele akhokhe ngoba naye kufanele intombi yajabule. So angazi noma ukuthi kujabula kwakho kufanele ukuthi amlale noma amnyukubeze ngocansi, angazi usayizama ukuthi angichazele ukuthini. Makadozela, indlela okhuluma ngayo uzwakala uxolo ekhuluma engenako ukuzisola enkulumweni yakhe, am I right? Abona nje angimbonanga futhi enokuyisola. So into ayenzile enkulumweni yakhe ubeyenze nenhloso, ubeyenze ngenako ukuzisola. Andifuza akhombisanga nokuyisola because nangendlela lapho ndula amaphoyisa azasho ukuthi cha kahle kahle lo muntu uyadelela ngoba indlela akhuluma ngayo ngathi yena angaqala ukuyenza, ngathi into engaqala ukuyenza. Senganoma angaqala ukuyenza kuyena useswami noma khona asakayenza khona before. So mayefika amaphoyisa enze njani? So mefika amaphoyisa ambuza ukuthi asimshaya ngani. Samtshela ukuthi hayi semshanga wayezama ukubaleka samgcinazela sangamenza lutho ngoba sasilindele ukuthi umthetho udlale indima yawo. I hope ukuthi ngicabanga ukuthi nomthetho ufanele udlale indima yawo. Ngiyacabanga ukuthi amaphoyisa afika amthatha njengamanje uvalelewe. Njengamanje namhlanje amaphoyisa abaseshade befikile kumina izolo bangitshela ukuthi namhlanje ubeyobingelela enkantolo. Umseshi wangitshela ukuthi usafuna ukuthi ngiyabakwazi ukumnika ibhayili, basafuna ukuthi bathole kahle nophenyo ukuthi bathole ama-document abawadingayo. Sithola la umuzwa womphakathi engathi uthanda ukukhathazeka kakhulu and mhlambe ikhona indlela yokwehlisa umoya ukuthi babuyekelele umphakathi noma mhlambe umthetho udlala indima yawo. Bengicabanga ukuthi umthetho ufanele udlale indima yawo ngoba kwasamina ngikwazi esithombeni engasibona ngimbone phezu kwaseswami ephakama phezu kwakhe half naked noseswami half naked asasithombe ngesiphinda singqondweni yami. Mhlambe sibakhulu before sikudedela ngiyacabanga ukuthi usisi njengoba lesimo ayisona ngiyacabanga ukuthi mhlambe bekufanele nabezempilo mhlambe basondele ukubona idamage ekhona ukuthi ulimale kangakanani. No, nalokho ngiyakuvumela into engikwazi ukuthi ngiyiphikise because i-safety yakhe nokuphepha kwakhe nokuphila kwakhe ikona okubalulekile kunayo yonke into esingazama ukuthi ngiyenze ngingizama ukuthi ngiyenze since kuwumuntu kuyena onje ongakwazi nokuthi ayilwele. Kodwa mhlambe umbuzo wami ubuze ekutheni njengoba lento yenzeke ngesonto zikhona izitephe esezithathiwe ukubheka ukuthi mhlambe izifo transmitted disease and sexual transmitted disease nazo zonke izinto nokulimala kwakhe njani nomuntu okulesimo ukuthi mhlambe kanjani. Ngizama ukuthi mhlambe before uqhubeke mhlambe umuntu ongadinga lithula ekhaya fayithu sesibhedlela uyabhekwa kwisimo sakhe. Zikhona mhlambe izitephe esenezilandeleni ngokuthi umuntu ongakwazi ukuthi ayikhulumele sagcina ngokuthi siye kuleya center ngayile isonto sagcina umhambisa kule center lapha 18 days engangokuba bengithanda ukuthi going on forward ukuthi ngoba umuntu ungakwazi ukukhulumela ukuthi athole ama check up afanele because angazi ukuthi yini kuyena because uxolo ngifika khona esuka kuyena yonke into ayenzeka wakwayibona nje yabona njalo. So engicabanga ukuthi angazi sifuxolwa naso yabona njalo. So bengikufisa naloko ukuthi kubhekeleleke kukhanje ama step angakwazi ukuthi asizakale ngawo because akakwazi ukuthi angitshele ukuthi ubhlungu kuyimanje akakwazi ukuthi angichazele. So but mangase ngikwazi ukuthi ukuthola ama specialist but inkinga amandla because indaweni engasizakala kuzona mhlawumbe ngathola indawo engakwazi ukusenze ukusiza kwakusiza la kube fast indawo edinga wona khona imali but imali ekhona sisebenzise ukuthi sizame ukuthi athole lokho ukuthi akwazi ukuthi abe right ukuthi kuyimanje angazi ukuthi ngamsiza ngani because akakwazi usiyena ayikhulumele ukuthi angichazele asho ukuthi ubhlungu. Mhlambe la ekhaya nibangaki uwena nodadewenu noma? Mina nodadewethu so basically nasempilweni anginayo umuntu straight because kwesinye isikhathi ngicabangele yena ukuthi involve kakhulukazi abantu abangaphandle abakwazi ukuthi understand so umuntu okafike mhlawumbe angivakashele but umuntu okwazi ukuthi afike eMdelibhesizi uyena umshanami uzama Dlamini. No, siyabonga kakhulu nje siyazolana kakhulu nesimo sehlekile ekhaya. Ngiyacabanga ukuthi yonke inkulumo oyikhulumile sizozama ukuthi nesipushe endaweni efanele. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangibodwa share a story that is just so heartbreaking. Lapha enkundleni yokuxhumana ukhuluma indaba yokuthi bhuti lohlala endzaweni yangakubo unyokubete sesi wakhe ngokwecansi sesi wakhe longaphilile kahle. Makasicoca guys the story uyeva nje ukuthi sibhlungu ngendlela lesimangalo sesakakhona ukukhulumela akakhona ukutilwela akakhona lutho and this person uthathe advantage yaloko uyasho naye ukuthi he doesn't even know ukuthi mhlawumbe lo muntu bekaqala kuyenda lento obekangaqali cause akakhombisanga ngisho ukutisola instead ukhuluma indaba yokuthi uma bafuna bamkhokhela ngamkhokhela naseswakhe uyadeserve ukuthi
ajabule. Like, what? Please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.